wapapi udla inkukhu udla nenja hayibo inja dog sure yabo mina ngikhulumela emntwini bekagcoke izinto zami zesintu kodwa ufike wathini kimi angizilahle phansi ngoba azingisebenzeli so lana ke uIgwe lona uIgwe Jonep yonke into vele engigcokile into kaIgwe la manje ke base ubona ukuthi lento ngumenze niyemqindezela lo muntu so uyaqala ubuyele emuva phela kukhona abantu abasaba ukuthatha izinto bahlale nazo wonke umuntu akekho umuntu ofuna ukuba rich bese afuna azi ukuthi uzofa ungayithatha ungayinyangeni ukucheka ukuthi una 10 years ungavuma wena 10 years it's nothing 10 years yabona but ke la kuma God ama God are strong first ungazibulali saphelele sonke mfowethu dadwethu amehla akagcwele inyembezi amevo ohlangabezene nawo empilweni akuhlabile wafinyelela enhlizweni miningi imibuzo onayo engqondweni bona usaphilelani emhlabeni imihla namalanga kuvela okubi esigebeni labo bathembile baphelele emathuneni inkingo onazo siphunyukile esifubeni akekho ongasezweni uthulele bezidla ngase ematafuleni ubukholwa kodwa kusathandazeki ngisho nesenkonzweni usile kodwa kusakhonzeki ngisho isimo sakho asabhekeki ithemba ubunalo lihlakazekile imicabango yakho iphazamisekile amaphupho akho adukile usuphila impilo ongayithandile imisamo yonke uyivakashelile imali igcina iphelile kodwa akukho kulungile family niyamenywa ku prophetic night of healing and deliverance lapho silethela khona uProphetess Phumzile sibuye futhi sibe nayo imain guest speaker yethu uProphetess Uzandile Mazwi sibe nabadumisi uNamdluli zobe khona phakathi kwethu sibe naye futhi uMali Bongwe zobe khona phakathi kwethu uHlengiwe Masando naye ukona phakathi kwethu uPastor Portia Masango uzobe khona phakathi kwethu MC wethu uMasibulele bafowethu asihlanganeni khona lapha ya eChrist Ministry Church Foslorasi Day 1 zika May kuyobe kushuba kumanze phansi futhi ngo8 ebusuku Friday inkonzo iyaqala asihlanganeni khona. Greetings bafowethu ngiyabingelela lapho emakhaya welcome la ekhaya ku Gifted Media you know I'm always booming with a boom content igama Gift Mabunda your favorite one if not yet your favorite please make sure you make me your favorite by clicking the button and subscribe and thank you so much for all abantu who always making sure they engage to our socials Facebook ku TikTok Instagram you guys you are doing a lot ku YouTube you guys you make sure you engage you like our videos you share our videos so guys thank you so much for the support that you are showing bafowethu I would like to say if you want me to come in your show and be program director a motivational speaker I'm available please book me now ku WhatsApp number 0630680959 ezinazi ukuthi ngenza sure ukuthi angihlali ngedwa ngihlala ngenza isiqiniseko sokuthi angibi one like I but ngithola umuntu engizohlala naye welcome uMr Mshengo kunjani sir ngiyaphila mfethu njalo ngiyaphila awubingelela ababukeli bethu ukuthi ubani lo sihleli naye namhlanje bamangela ukuthi yakuphi le ndoda abacala ukubona abangayibonanga episode yethu ya last year sanibonani babukeli baku Gifted Media lona udokotela uMshengu ohlala eSprite ya la sokhuluma ngobunyanga nje nezinto eziningi so umuntu ongangazi ngumshengu mina ngiyalapha ngokwesintu nginezikhwama nje eziningi enyana ngokufunda kuningi izinto ke abalandeli ababebabukele episode yethu yasecaleni kunemibuzo nje beyikhona okwamanje nje ngithi nginibulise ngithi ngiyajabula ukuthola ithuba namhlanje ukuthi abaningi bazokwazi ukuthola impendulo futhi asizomshaya ugift kukhona nento ecelwa abantu abaningi usually akayenza ugift lento leyo akawakhipha ama number for ukuvikela nina ukuthi ningarobheki nikungayenzakali nje izinto ezimbi kodwa kule episode kune exception wazi ukuthi njoba sowakhipha ama number wena uzithathele wena ugift akangena indawo akwazi naye ukuthi avikeleke kuleyo ndawo leyo
ngoba wonke umuntu kumele avikeleke nawe wazi ukuthi mawuthatha ama number wami uzithathele akusuka ukuthi khona umuntu okukhombe ngesibhamu nani kodwa into engicela kuwe wena mlandeli ukuthi kube khona nokuhloniphana nje kuphela sihloniphane nami ngizokuhlonipha umncane umdala unjani unemali awunamali kodwa nje kube khona ukuhloniphana njengokuthi empilweni vele emhlabeni siyahloniphana ngiyabonga siyabonga Mr Mshengu ngoba nizwile hlala lapho ukuze amanamba angakuposti Mr Mshengu izinto oyifakile namhlanje ufaka into emhlophe asiyazi ke leya namhlanje ukuthi yakuphi manje so umuslim nawe usuyimuslim ngama Friday angaka wena uyifakela into emhlophe kwenze njani namhlanje benke ngachaza ngaphambilini ukuthi ngama Friday siyathandaza okay kunama prayers osoyenzayo we do have God of money we do have abo God sibathinta ngama Friday only okay then kube senza ama offerings kubo sibacelela abantu abashile izinto zabo siyabacelela sibacelele lapho ukuthi nabafuna ukubonga bayeza ngama Friday bafike bagcoka impahla ezimhlophe bagcoka impahla ezimhlophe sivule leyo nkonzo yokubonga konke lokho umuntu aye lapho ku God of money afika nikele ayenza ama offerings wakhona so nge Friday vele sihamba ngeenyawo singama Muslim style isikhwama engasithatha nami le eNigeria leso ngafunda sona ngasithatha manje into uma soyifundile njoba usika ama powers usukuyenzela abantu ukuthi bakwazi ukuthi baphile angikhendlanga mina kodwa ngisika ama powers ngathatha nesikolo uyabona sisakhuluma ngendaba yesikolo kukhona ama viewers wethu la ku Gifted Media abuza into ewani ukuthi kungani ukuthi wena Mshengu uncoma ubaba oleka emhlabeni ingana uphinde futhi ukodwa usukile wahamba waye eNigeria washiya impande zakho la emhlabeni yes isikolo sicala ka grade R sicala crash uthi crash uthi grade R uthi grade 1 ngiyacabanga ukuthi leyo nto le iyamphendula umuntu ukuthi isikolo nokufunda akazi kwaphela amandla esinawo eSouth Africa awafani namandla khona eMozambique sengenza isisekelo nje okay amandla akhona eMalawi awafani amandla akhona eTanzania awafani amandla akhona eKilimani awafani amandla akhona le phezulu boNigeria awafani namandla akhona eAccra eGhana namandla akhona eBenin ngokufishane nje ngizama ukuthi nathi ebunyangeni siyafunda mina ngibe nebhadi ke mina ngikaze ngavuka nedlozi lengifundisa kusho ukuthi yimi onebhadi more mhlambe sizothi anginamadlozi mina yabona ngoba awuza ukuthi abanye bayabona bayavuka baphuphile mina nje ngikhulumela mina angigceki umuntu angilwisa umuntu kodwa mina engiphila ngako ukufunda futhi nomuntu noma umlaphile kwangayenzeki umuntu unelungelo lokubuyela enyangeni yakhe athi inyanga yami lokho ongenze kona akuhambanga kahle kuyenzeka ukuthi uqinisa isandla kakhulu kanti umuntu bekafuna into elight uyabona so yiko lokho ekufundeni usukufunda into ezinjalo ukuthi umuntu uma wenza into strong kakhulu yafika kuye yamqindezela yamshonisa phansi so uyazi ukuthi okay bengifaka amandla amakhulu vele ebantwini umuntu umamlapha bele ufaka amandla amakhulu ukuthi yena aphakame abe strong ukudlula wena ngisho manje ke mase ubona ukuthi lento yami lento ngimenze niyamqindezela lo muntu so uyaqala ubuyele emuva konke lokho nyeke ukuphupha ebusuku uyafunda yabona Mshengu uyayithinta indaba yokubaleka kokufunda nezinyanga ziyafunda kanti mina ngisho ukuthi into ezivela evizalwe na kanti nezinyanga ziya edeskini ziyoyifunda lento ukufunda kukahle ngoba kuyakusiza ukuthi wazi into engene emlomeni nento engangena emlomeni emntwini okay la ebunyangeni kunezinto ezifihliwe ezimfihlo okay namanje siyafundisa ngalento siyafundisa ukuthi kukhona ubunyango obunje kukhona into ekuthiwa amagods abangakwazi kuningi okusha abangakwazi njengoba kuyi second episode le the first episode abantu bayimamelisisa kahle kukhona abantu abafika ekhaya bangazange bakugula mhlambe bafike bakhulume nami bafike baphila ngoba phela la ngaphandle siphila esimene sibe imisebenza yikho kuningi okukhona nje kuningi isiphithiphithi la ngaphandle
manje umuntu makafika nemali noma nganamali siyamamukela kodwa kukhona abantu abakwazi ukuhlukumeza inyanga yabona so lana that's why ngicela ngathi kubalekile ukuhloniphana ukuthi umuntu umhloniphe naye azokwazi and futhi nizosebenzisana kahle futhi mawufika enyangeni ungayibali enyangeni ukuthi sengibuya kubani ubani akasebenzi ubani week ubani lokho kuyakuphazamisa ngoba kuveza isimo somuntu ukuthi wena unjani uyabona kungakho ezinye inyanga kube ngathi manje kuyacatshwana kenzwani kanti akunalutho wena nje fika enyangeni ucele nje ukuthi ayisengizamile kodwa bengisengihlulekile njengoba ngike ngasho ngaphambilini umuthi uyasebenza umuthi awufuni ibelieve yomuntu mina ngifuna uyenza indayelo lengithi yenza uyabona ungathi hayi sengibuya kuzibani ngakhipha 100,000 manje ngifuna ungilaphe wena mshengo ngilaphe mahala uyabona manje so uyenza ukuthi inyanga sengenza umzekelo ukuthi nezinye inyanga ngiyabakhulumela abafuza kwethu ukuthi ungafiki usho kanjalo fika ubuze udokotela ukugula kwami kuyimalini ukukulapha isho inyanga ukuthi hayi kuyinto engaka bese uyalungisa lapho nikhulumisana yabo ungakhuluma inyanga kabi vele nje ubika umsebenzi wakho ukuthi inkinga yakho yini inyanga ekulaphe nezwane uhambe usebenzisa umuthi awufuni ibelieve yakho ibelieve asebenzi ngebelief sisebenza ngomuthi akuyi ngokholwa la kimi angifuni ukholwa lakho phela kithi kuya ngokholwa angifuni ukholwa lakho phela kuba kuma Christ kuyakholwa zishumela into eyodwa ukuthi umuntu makakholwa la kini awudinga ukholwa nje angiconvince umuntu mina ukuthi into iyasebenza silongo wena uzoyisebenzisa ngalendlela esifuna ukuthi uyisebenzise ngayo ofundiswe ngayo phelile makube amandla akho nabe makhulu sizobona ama sign ukuthi okay na inyanga yaphela lo muntu imcindezela kanje lento okay indoda buya ke so uyayehlisa amandla uyamgezwe into efakwe uwe emntwini uyakwazi ukuyisusa futhi nokuyihlisa amandla uthi hayi isilwane osifakile uyakwazi ukusikhipha isilwane sani gift akula sizali amandla okuphila phela igazi kumele liphefumule inhlanhla igazi uthola ukuthi umuntu athi mina nginamanzi amnyama manje ngendlela engivalwe ngamanzi amnyama lapha ekhaya sesambili inyanga kuyabheda awulungi lutho sibulawa indlala uyabona ngawusho kanjani ukuthi hayi ubulawa indlala amanzi amnyama inomuthi awusebenzi thina siyazi ukuthi kumele sithinte kuphi kanti futhi egazini lakho kumele sitshale inhlanhla lokho ukutshala inhlanhla egazini kubalekile ngoba igazi lakho usuke lingasaphefumuli inhlanhla manje thina ke ngezinto ezidaliwe umvela inqanga ezikhona emhlabeni sisebenzisa amakhambi isihlahla sikazi somuthi satshalwa umuntu izinto ezikhona emhlabeni esifike zikhona kwaba nenhlanhla ke sathola ulwazi lolo esilitholayo ukuthi isihlahla lesi naloku mawukuhlanganisa kuphuma ukuthi uyabona bese kufundeni uzofunda uzu-understand uthi okay abantu mlapha kama bamfaka amandla amakhulu umuntu ubuye umfaka amancane thothi bamfaka amancane uvela aphila fast futhi manje engifuna ukukusho ukuthi amanzi amnyama akhona into ekhona futhi into elungisekayo into elungisekayo leyo siyakwazi futhi ukuthi noma ungafuni ukuthi idlozi lakho solo ukukhala ngedlozi ukuthi idlozi lithwetshuliwe lokuthi siyakwazi ukuthi thina sikuqhumanise negazi lakho bese igazi lakho liyaphila kahle liphefumula inhlanhla kubhlungu uthi umzali yabona siwa amadoda kanje kubhlungu uthi umzali ubukela abantwana endlini balambile awunalutho ngapho namanzi amnyama ngapho nedlozi ngapha inyanga aboza kwethu omunye mhlamba athi umuthi awusebenzi yabona umuntu akangathi umuntu umuthi awusebenzi kumuntu akathi mina ngihlulekile ngicela undlulele phambili bese kukhona number ningi abantu engisebenzisana nabo baningi abafowethu abakhona nje umhlaba wonke nginabafowethu nje abalaphayo nje ngisafunda namhlanje ngifunda konke okusha angikho ntswembu nginjani ngiyafunda ngaphandle kokufunda mhlambe ungazi mhlambe abangihlelanga nawe namhlanje mhlambe abangifundisi i-gifted media abantu bethu labo esikhuluma nabo ababafundi kanje uyabona so ngicabanga ukuthi lo muntu bekayabuzile ukuthi why bengiyale ngicabanga ukuthi kaphendulekile ukuthi kungani ukuthi bongayolanda ama-powers or ey'lwane kuphela ulanda ama-powers sikha ama-powers bese ufunda ulwazi
bese uzokwazi ukuthi uphilise abanye abantu yabona so isikole ngithanda ukuthi abantu baku gifted media basazi ukuthi inyanga ihluleki kuyenzeka ukuthi inyanga yakho ikuphi into strong or ikuphi umuntu strong nowakho kunegazi lakho manje mofika egazi nofika wahlala wakucindezela buyela kuyo uphinde futhi uyenze okwesibili nayo bese kuzoba kahle ke kungqono umuntu ahluleke inyanga soyile mhlambe kayi3 sohlulekile isho nayo ukuthi hayi ndlulela phambili cela undlulele phambili or ngizokurefera kubani bese yabona Okwenzeka nenyanga ihluleke kwesinye isikhathi. Kuyenzeka ukuthi inyanga zihluleke. Nawe unokwenza ukuhluleka sometimes. Kuyenzeka nami ukuthi mhlawumbe mangihlulekile as much ngisho ukuthi nginabafowethu nami abazi abangaphezulu abanolwazi olunye ulwazi lethu alifani sonke sizoreferana osegula refer oseKZN refer uthi hayi ngoba useKZN uhlupheke bengicela ujike kumfowethu lapho akusuka ukuthi kumele uzofike kaMshengu vele yabona ngaphandle kokuthi mhlambe ke so ufuna amagotsi ufuna ukukenza offering mhlambe yembuzi yani yabona kanjalo ngoba njengoLosihlanu namhlanje la ngokuthandaza namhlanje siyathandaza sipraise amagotsi because the gods are wise siphila nje kanje saba ngeimoto zethu endleleni laba abaphansi kwesandla saka Igwe Jonep safe imoto zethu azilahleki akunankinga nje yamagotsi ayakenza angisho yabona namanje sinenkinga ye-hijacking inkinga ezikhona lezo sikhuluma ngento ebambekayo ehlezi affect abantu each and every day phela umuntu mawuzomhijackela imoto mhlawumbe umuntu wesifazana kuningi okwenzakalayo kuye ubuyena kuqala okokuqala uba traumatized njengomuntu wesifazana okwesithuka akasazi isibhamu omunye umuntu lento leyo imenza ukuthi alose ifocus nasebantwaneni bakhe nasendlini nasemsebenzini kugcina sekunama mistake yabona manje mawunesekelo nezinto ezigadile nemoto yakho ikwazile ukuthi kukhona into eyisekelayo egadile kuba lula for wena ukuthi noma uhamba kumnyama kumhlophe uvikelekile because i-hijacking into ekhona ya everyday kubhlungu ukuthi ujulukile imoto yakhe ivele ilahleke lokho kubhlungu akukho mnandi abosisi bethu abahamba eTradeni abomama bethu abafowethu so ngoba i-hijacking inkulu siyacela nani nina abantu bethu abasimamela ukuthi phuma na usukume ugadise yakhe imoto ziningi indlela zokubopha imoto nekhaya lakho ukuthi nawe uvikeleke ekhaya ngoba manje thina amadoda sihlezi siphanda indoda mayishile endlini ithethi ishiya umfazi nabantwana kuyoba buhlungu ukuthi ufika khona abantu abangenile bahlukumeza umndeni wakho uyabona ngakho ke siyacela ukuthi abantu kule imfundo sezethu abazithathe serious babale nabo mina vele kukhona othe kimi lapha ya izinsuku zokugcina uyabuya uJesu uyabuya ngempela it's end times mina ngiyathanda ukuthi umuntu ahlale entweni abhilivela kuyo ngingamgciki omunye umuntu ngubani mina ngizogcika omunye umuntu yabona ngoba kukhona abantu abaphilayo ngako lokho esikukhuluma la kukhona manje uzophila manje aphile emoyeni abe healed yabona mina ngiyalazi usizo labantu ngisebenza abantu njalo ngiyalazi usizo labantu futhi umunye umuntu makakhuluma into angakaza ayibone kunzima yabona kunzima ngoba abantu phela bafika nezifo eziningi nangezinto eziningi abanye nje umuntu uyathandaza kodwa uthola ukuthi ekhaya kukho mnandi yabona manje kuze vele ukungagcekeki umuntu kuningi okwenzakala kukhona ubuhle ebunyangeni bukhona ububi nasesontweni kanjalo yabona kodwa lana mina into engishoyo ukuthi mina ngidinga ikholo lwakho futhi angidingi mngani kodwa into engidingayo ukuthi umuntu akahloniphe nami ngimhloniphe amncane amdala angakanani anemali anganamali yabona noma fika kimi angafiki athathola abanye abantu bese afuna ukufohla ngoba ukuthi uje kuthela unemali wonke umuntu uyafana phansi kwesandla saka Igwe ngoba wonke umuntu ufuna impumelelo yabona so kuningi okukhona ngiyacela ke ithandwa zami ukuthi u2026 asenzeni izinto ngendlela edifferent ngiyacela ukuthi nizikhuseleni nemndeni yenu konke lokho yabona so ngicabanga ukuthi into eziningi imibuzo beninayo
ngizamile ukuyikhava ngazi mhlambe ubaba Mabunda mhlambe khona ama question awakhumbulayo esingawathatha on bese siyachubeka. Asingene kule attire yakho isigcoko ngazi isigcoko noma inyoka noma intambo lezoyifakela ukuthi zona zisho ukuthini nakule nduku yakho first time khona abantu abathe siyaqala ukuyibona le ndoda manje yini le iphethe insimbi yani manje leya insimbi kaIgwe la le insimbi kaIgwe la okay abaningi bayazi from movie bayayibona le nsimbi le insimbi kaIgwe mangiconsulta uIgwe mangikhuluma naye ngisho ngicala ngayo ngibambe bese ngiyakhuluma Igwe kube ukuthi ngisebenzise izinto zokuphahla la esandleni saseNigeria siyafana nesandla sethu sithi ukufana angisho thina masokhuluma nabantu abadala seshisa impepho sithela isnevu la eNigeria sisebenzisa ialligator paper namakhula nuts yabona yindlela yokukhuluma namagoda sisebenzisa ugoloko omhlophe yindlela yokusebenzisa ukukhuluma namagoda yabona bese kunempande zakhona zaseNigeria ezingafani nempande zethu yabona so yiko ke lokho attire le attire yokuthandaza kuno ne wine kuno matter of wealth kuno matter of water kuno matter of peace and yabo so labo bantu labo kunamalanga akhethelekile kodwa ngoba mina ngihamba ngobumhlophe angizazi mina ezinye izinto ngizokhuluma ngento engiyaziyo futhi efundwe yimi yabona ngeke ngifanise nabanye abantu thina sihamba ngobumhlophe siyabonga kumagods kungakho ngolosihlanu nje siyathandaza siyaphatha inkukhu umuntu makafisa ukusijoina ugcoka impahla ezimhlophe aphatha iqhude lesintu aphatha ugoloko omhlophe afika azophahla mina ngiyamtshela ukuthi hayi kufuneka ukuthi nokuthi naye azozicelela abone ushintsho empilweni yakhe ngoba phela kuningi izinto ezikhona la futhi ezinye izinto ziyafuna ukuthi kube khona ukuzwana kahle ebantwini uyabona yeah so lana ke uIgwe Jonep yonke into vele ngigcokile into kaIgwe la bese kukhona abanye banembatho zakhona kodwa zonke izinjani zimhlophe le pendele yona uyishiyile le pendele la esandleni andi le pendele ngoba ngathi nayihlukahlukile ayina meaning yona ayina meaning one into ezingana meaning uyasifaka le ngizothi ayina meaning ngoba asithinti into yakhona kukhona izinto zonke izinto mhlambe njengami engizigqokile emzimbeni kungoba kukhona imfundiso engandlula kuyo kukhona imfundo angihambanga eNigeria yodwa ekufundeni kukhona la ngidlule khona futhi ngafunda okunye bese ngafaka lebhengela mangithola lolwazi lo ngilitholayo nokuthi lapho kulawo magods wakhona ukuthi angirecognize ukuthi lona umntana wethu yabona nakimi makulolwazi enginalo mase ngifukenzela lolo lwazi lelo kukhona ibhengela engikufaka yona okay yabona kodwa konke into injani inegaba nokufundiseka nje kunjalo nabafu also le awukhulumi ngayo kufuneka awuvumelekile ukukhuluma ngayo imfihlo le akunomfihlo kodwa phela angeke ufike phambi kwabantu kanje bese ufike ukukhulula impahla kuyinhlamba lokho okay yabona ngeke ufike yabo kodwa uzofika wenzeni ukuhloniphise mhlawumbe umuntu ofuna ukwazi kahle kabanzi uzongithinta athi bengicela ukwazi la kubhengela kuthini yabona bese sesiyachaza kahle simchazele sime-explainele umuntu ngoba manje lezi zinto lezi akumelanga sidlale ngabantu abantu bayahlupheka gift la ngaphandle yabona so ekuhluphekeni kwabantu asingathathi inhlupheko yabantu sidlale ngabo sifakise abantu izinto yazi the other day kufika omunye umama wathi yena ubuhlalo ubeke phansi yabona kubhlungu lokho manje eyintweni eziningi asingadlali ngabantu yabona angisho ukuthi yabo mina ngikhulumela emntwini ebekagcoke izinto zami zesintu kodwa ufike wathini kimi angizilahle phansi ngoba azingisebenzeli yabona kwabe sekukhane ke ngumfaka imfundiso neindlela yokuthi into ikwazi ukumsebenzela umuntu okay yabona so konke nje okula kimi kuneminingi futhi kusymbolize ubumhlophe
lokho kaIgwe nobumhlophe ukuthi akukho kubi esikuyenzayo kwaMshengu akukho. Sure. Namhlanje usiphatheleni Mr Mshengu? Ubusathinta into za last nama question wa last. Yini osiphathele yona namhlanje singayazi? Yini okusho sizokufunda namhlanje ngama gods? Kuningi. Kuningi ama gods ayahluka anendlela eziningi, anama stages. Okay. Anama stage I4. Yabo? Umntwana akaza sukuma gijima. Uyaqala umntwana akhasa umkhasisa umntwana. Akakhase maqedwe ukukhasa bese umsukumisa umntwana bese ahamba. Okay. Ngoba eqaleni ufika umntwana ahleli phansi ngisho angayenzi next. So umkhasise amagods so. Amagods nawo awufuni kholo lakho. Amagods afuna offering nezinto kumele uzenze. Usiko lakhona kumele ulenze. Yabona futhi ke wenze kahle wathinta lento. Okay. Amagods afuna usiko. Kunosiko lakhona. Ngiyachazela ngithi la uzoyenza kanje. Kukhona izinto engizithatha kuIgwe ngikuphe zona uhambe nazo ekhaya. Ngikutshela ukuthi ekhoneni lakho uzofika ukukhuluma noIgwe kanje nakanje nakanje. Kuze uzokwazi ukuthi izinto zakho zinjani ziphakame kahle. Okay. Yabona? So uIgwe uyaphila, uIgwe uyaphefumula, baningi abantu ngiyacabanga ukuthi nawe wabonile ama testimony wabantu. Njengoba vele uzwile ukuthi abantu abaningi bese baceba bathi hayi sicela inamba kaMshengu kodwa ngoba isimo phela bese ngakuvumeli ukuthi wakhiphe. Angifuni uyobashaya lapha yawo bese babophise mina. Uthi le nyanga sithole ku Gifted Media yabo. Kunjalo vele kunjalo. Ngiyaba protect ngiyabathanda labantu. Ngoba ngiyabazi bathanda izinto. Chubeka lapho kubalekile lokho. Yeah. Futhi kubonisa nawe iqiniso lakho uma wenza kanjalo. So nami ngize ngakubonisa ama testimonies wabantu noma ukugula kwabantu kungafani. So lokho sikubonile nama results esiwatholile amaningi akahle. So siyacela nje wena umazi uMshengu ke wafika kwaMshengu fika ukuze uzothandaza nathi. uIgwe akakhethi umuntu. Sizokhuluma nje ngikutshele indayo leyakhona. Futhi kukhona umuntu eningakampahliki ke. Ukhona uGoda bathi une wine. Yabona? Une wine umama uphakela abantwana bakhe. Yabona? Umama akaza avuma abantwana balale bangadlanga. So into yamagods ayifani nedlozi lethu, ayifani nedlozi. Idlozi lona. Okay. Kodwa uyazi ukuthi na kulela khona leleya kunogogo shabalala lapho. Yabona? La kule khona lelo kunomabunda la. Lapha yakulelo khona kunomkhonzo. Yabona? Okay. Lokho kukenza ukuthi awunankinga yokuphahla wena. Ngoba uyazi mangicele lapha ya mangicela ukuthi lapha ngizokuthola, mangicela ukuthi la ngizokuthola. So amagods anjalo into esebenza ngayo iOffering uzo-offer umthandazo wakho ukuzuzwakala kumagods kumele kube neoffering oyenzayo. Kukhona abantu abakwazi ukuqala ngama-offering wabo baqale ngeimbuzi. Kukhona oqala ngemvu. Ziyahluka lama level lawo. Yabona? Kukhona abaqala ngezinto eziningi kodwa okukhulu ngisho nenkukhu. Inkukhu yesintu eqhude yiyo esisebenzisayo lapha ekhaya. So amagods ayakunika lento leyo ifunayo. Thina nje kuphela ukuthi phatha izinto ovumelana nodokotela wakho bese uyakwazi ukufika kuzophahla ke ozikhulumela. Kodwa okuningi ngeke sikuxoxe la. Into esizoyifaka namhlanje imfundiso nokuvikeleka. Bese kukhona uGod omusha ovikela abantu. Uyakhumbula sithi into indaba ye-hijacking. Indaba ye-hijacking or ukuthi sokugijimiswa abantu ngeibhamu so uyenzakalani. Mhlambe kukhona abantu abakuhluphayo emsebenzini. Umsebenzi wakho usenkingeni. Kukhona abogods abanye abasha abafikile. So lokho futhi uzothi futhi makabuya le ndoda le engiphulwazi yaseNigeria bese ngiyeza ngizowazi sisiza ukuthi nani bantu beGifted Media nanga umuntu ofundise mina ulwazi othanda ukumbona akafike ekhaya azombona na yonke imibuzo nayo bese uyayibuza ke uyabona njengoba afikile manje ufikile bayafikela uzoshiya amagoda ukuthi abantu abavikeleke yiyo ke uGodo khona abantu abaphakeleke abantu abakangalambi kungakho uthola ukuthi
masikhanda into sifaka impuphu, Okay. sifaka irice, sifaka insipho. Okay. Lezo zinto lezo ziyisimboli okukudla nezinto ezisetshenziswa yithi. Manje lezo zinto azingapheli kwakho gift lezo zinto. Azingapheli ukuze abantu bazokwazi ukuthi bayenzeni baphile. Leyo nto leyo nje kukhona nje izinto zakhona ozenzayo. Okay. Kodwa ama-gods ayaphila, the gods are wise, futhi ama-gods ayaprovider for abantu, futhi ama-gods ayakuvikela. Family niyamenywa ku prophetic night of healing and deliverance lapho silethela khona uProphetess Phumzile. Sibuye futhi sibe na main guest speaker yethu uProphetess Uzandile Mazwi. Sibe nabadumisi uNamdluli zobe khona phakathi kwethu. Sibe naye futhi uMali Bongwe zobe khona phakathi kwethu. Uhlengiwe Masando naye ukona phakathi kwethu. uPastor Portia Masango uzobe khona phakathi kwethu. MC wethu uMasibulele. Bafowethu asihlanganeni khona lapha eChrist Ministry Church Foslorasi Day 1 zika May kuyobe kushuba kumanzi phansi futhi ngo8 ebusuku Friday inkonzo iyaqala. Asihlanganeni khona. Awusichacele lama-gods one by one siza ukuthi maphi lama-gods okhuluma ngawo kulabantu abangazi ukuthi yini lesikhuluma ngayo namhlanje, just to describe and also give them their names the way angakhona. Asicale ngo-Igwe. U-Igwe u-God naye. Okay. U-Igwe njengoba u-God ubaba ofida abantwana bakhe. Ongavumi ukuthi abantwana bakhe balambe futhi basokole. Loyo u-Igwe. Nawe njengobaba abantwana bakho bayalamba. Abalamba ngisho. Yeah. Wenza sure ujuluke ukuthi abantwana babe kahle. Babe right. Ngakho ke u-Igwe mawufika uzokhala kuye ngendlela ekahle lesisho. Baningi abantu abayenza izinto abafikile lapha ekhaya bafike bakhala ku-Igwe bayenza ngalendlela esenza ngayo baphumelela. Okay. Yabo? Bese kusuke ku-Igwe kungene kunewine. Unewine umama onakekela naye abantwana bakhe ngesimo senhlanhla. Kukhona ukuthi unewine lapho kwazi kade kuvaleke khona kuwe. Wena njengomuntu kuvalekile. Angisho ngizwile ngithinta indaba yamanzi amnyama, ngathinta ukuthi inhlanhla yabona umuntu njoba semanzini amnyama kuvalekile, amadlozi aphendukile ayenzeni. Okay. Ngokuyenza ama-certain offerings lapha yakunewine into zakho ziba kahle. Okay. Bese kuyashintsha futhi singena ku-Elife. Naku-Elife kanjalo. U-Elife unezinto zakhe naye. Kodwa wenza nini? U-Elife naye unelanga lakhe la ayenzwa khona. Bese ngolosihlanu kukhona uMother of Wealth. Mother of the Sea. Yabona so is two Mother of the Sea. Yabona? Bese kukhona uArchibald. Wonke lama-gods lawa ayifoma wawonke aphelele. Athandwa nini? Friday. Friday njengoba namhlanje siyathandaza wona yiwo ama-gods asiza abantu futhi alekelela abantu. Akuna next ethusayo lana. Lokhu nje kuyisimbolo. Kufana nokuthi yazi le nduku ka-Igwe yenzani? Angisho uyabona umuntu makazoya emsamo afika azophahla lapha ufika shaya izandla ngisho. So mina mangifika ku-Igwe ngifike ngisho automatically u-Igwe sekayangizwa ukuthi nangu umntanami bese ngithi nangu Mabunda la Igwe uyakhala ucela ukuthi nokuthi sengiyakushiya so uyakhuluma sengiyenzeni ngimvusile u-Igwe kanjalo na kanjalo wonke ama-gods uGods noGods unento yakhe ofika ukhulume kuyo. Okay. So yeah yiko lokho. Sure. Then the gods of money labantu ebathusa kakhulu kusebenza kanjani ngale gods of money? Ayish. Ku-God of money uyafika ungene kune-room elincane lapha. Kune-room elincane nje la God of money la hlala khona lapha ekhaya. Ufika ungene lapho uvule leyo ndwangu ungene lapho uhlale lapho ufike ukhulume konke okufunayo. Usebenzise zonke izinto zokuphahla ezisetshenziswayo lapha ekhaya. Uphahle ucede. Mase ucedile bese uyenza ama-offerings wakhe. Vele uGod of money uthandazwa nini? Ngolosihlanu. Bese kukhona uArchibald. uArchibald uyimfihlo angithandi ukukhuluma ngaye
ngaphandle kokuthi umuntu kodwa into engizoyifundisa abantu ngaChibland waChibland naye uGod of Money naye Okay. kodwa waChibland uyindoda yabona bese kukhona umfazi angisho ezinye izinto zihamba nga2 kanje yabona ngoba manje lana sesibalekela lento yokuthi umuntu ahamba yohlala nento ekhaya bese umndeni angisho kuze sihambe siyofunda ubheka abantu ukuthi imindeni iyathukana emindenini kuyaliwa kodwa umuntu uyazibona ukuthi uyahlupheka ngakho kumagojo kuba lula for umuntu ukuthi into zakhe zikwazi ukuvuleka angananeki sahlala naye ekhaya cabanga nje umfazi wakhe abuya phethe isigubhu ahlala naso ekhaya ngathini wena naso isigubhu sibekile lapho umfazi uyosithinta lapho asihlabela inkukhu asithele ngegazi ungalala ebusuku abantwana bangaphila kanjani so amagods kuizinto ezenziwa kumagods eziningi ezinye zihlala kuwo amagods la uyenze khona ihlala khona wena ufika ngalelo langa lelo ufika ngalo nanoma kunini ufika uzophahla ufika uhlaba inkukhu lapho uyenzeni sesibalekela ukuthi abantu bahlale nezinto emakhaya ngoba uyazi ukuthi indoda ngeke mina ngiyindoda umfazi afike nento ahlale nayo endlini ngingayazi ngingayibonanga nesivumelana sakhona ngingasazi uyabona so amagods asiza lapho yibo ubuhle bamagods ububi bamagods abukho akunabubi la so ngiyazi ukuthi bazosibuza ngisho abalandeni uthi hayibo gift why lo muntu angakhulumi ayisuka lento isithwalo uyabona ukuthatha ama power nokuthwala akufani uyabona umuntu othwele kamampela anyeke akukhulume ngokuthwala uyabona ngoba it's a secret thing kodwa ukuba namagods akusinto esecret kodwa yinto ekwazi ukuphila nje isiza abantu amagods awafani nesithwalo futhi into mayicala ithinta ubumnyama angiyazi mina asisebenzisi kodwa into engiyazi ukuthi amagods ngisho noma bangathi uvaleke kanjani alenze iqhila okay ngoba kuphela kufanele ukuthi ukhuluma nomuntu akufani nokuthi usayoshisa impepha awumazi nomuntu uthi hayi gogo ubani bana ushona lapha ekhoneni lapha ya ufika uthola uGod bani ufika uyenza ushone lapha ya no Achibland ufika uyenza uthi God of Money ngicela ukuthi nokuthi uhlabe lapho umbone futhi Achibland waChibland yinto ephilayo ehambayo futhi uyayibona mase ufika kuyo ukuthi hey nayi lento le uyabona so ubunyanga bukhulu angisho akusho ukuthi ngalendlela engenza ngayo kusho ukuthi abanye abantu abalaphi uyabona ngifuna nezinyanga zingangishayi nazo abafowethu bangangishayi bathi wena Mshengu usowuchintshisa abantu abasafuna ukuhlala nezinto phela kukhona abantu abasaba ukuthatha izinto bahlale nazo wonke umuntu akekho umuntu ofuna ukuba rich bese afuna azi ukuthi uzofa ungayithatha ungayinyangeni ukutsheka ukuthi una 10 years ungavuma wena 10 years it's nothing 10 years yabona but ke la kumagods amagods are strong first sure amagods are strong lento sesikhuluma ngayo sithi la siphuzela ikhona right ne brand yeah khona akafuni into eningi khona la uphuza iFanta ngisho okay Fanta orange angisayiphuza iphuzwa na amagods uphuza hayi angisayiyeka le cold drink kukhona kukhona umunye othanda ukuphafa ukuthi mawuthela lapho yale ya baby powder leya uyajabula yena uthanda le baby powder uthandela imakeup uthanda yeah hey kwabo sisibeyithanda kangaka imakeup namagods ayayishaya angisho phela umfazi naye okay umfazi naye so uthanda izinto ezithandwa abanye abafazi mawuyenze lezo zinto that's why ngithi amagods awafani so uyamphafa umbeke khona lapha uyenza lento leyo uphiza nje umthela ngale powder asijabulele umbona kanjani ujabulele ngoba lento isithombe asikhuluma isithombe angasithombe lapha ya kunamakhamba kunamakhamba into kodwa uyabona ngoshintsho oluba khona empilweni yakho uthi hayibo nangi lo muntu lo abanye bamphafa kunyakazi niksi akunyakazi niksi into enyakazayo uyifele nje into okwazi ukuyibona Achibland imisebenzi uzoyibona imisebenzi kodwa ku Achibland uzombona Achibland mawumthela ngalela gazi uyombona uthi nango yabona yiyo ke into leyo eyimfihlo ayikho ethanda icansi lapha hayi icansi lihlangane kuphi nemali ayithi ithwale iningi zinocansi phakathi ithwalo mina ngisho ukuthi ngiyathwalisa kunjona uthwaliswe
That's why singayithandeli ucansi lapha lele. Akuna next into ehlangane nocansi angiyazi futhi akunakuthi sizothi mawuhamba kaMshengu awusadla ingulube amagods adla konke into. Okay. Uyakwazi ukwahlabela ingulube amagods, uyakwazi ukwahlabela inkomo, uyakwazi ukuhlaba idonki, uyakwazi ukuhlaba yabona kunendlela eziningi ngaphandle uyi-one umuntu odla okunye okuhlukile. Okay. uApapya ukhona ugodo oyi-one abathi uApapya. uApapya akathanda okuningi yabona manje ngisaba nokusho ukuthi udla ini udlani uApapya hayi wena bangivulala udla abantu lutho uApapya udla inkukhu udla nenja hayibo inja dog sure uApapya uyiChina lo muntu udla nenja yeah iChina uyakwazi ukukulwela kona nje into enhle ukuthi uyakwazi ukukulwela 18 ezivalile uyakwazi ukwenza into eziningi angisho inkukhu nenje uphume kuyo uqedina eish awuthathi next step ufika uphathe nje ngendlela kuphahlwa ngayo uthi uApapya bayamaza bosobhizinisi abaningi bayabaza bofundisa abaningi uApapya unemanga unendlela yawo yabona asebenza ngayo ukuthi yinhle sure yabona iyakusiza akukho mnandi wena gift ukusebenza usabe emsebenzini ngoba kukhona umuntu okuhlukumezayo akukho mnandi uhlala endlini indoda ikushaya uyabona ziningi izinto ezimbi akukho mnandi ukamba emgwaqweni usabe nokuthenga imoto oyifunayo ngendaba ukuthi kukhona umuntu ozofika kumithi akukhiphela isibhamu ngasikhathi akukhipha isibhamu wena ufike kuApapya umtsheke ukuthi kunendoda engikhombeni ngesibhamu la angiyazi kodwa wena uApapya la ukhona ku spirit world ngiyazi ukuthi uzongilwela angisho yabona kuyahluka so amagods asebenza ngendlela eziningi maningi futhi kuningi ubuhle bawo yabona ububi bakhona abukho umuntu nje one different uApapya no God of protection lo uvikela abantu yibo ke abafikile manje abathe ukushintsha izinto nokwenza yiyo hayi uApapya uzidlela inja yena kuphela akazifunela into eziningi uhlaba inja khiphela into esizifunayo inja unokuyihlaba umhlabelo uApapya uyahlaba phela kuyisiko lokho okay kuyisiko lokho akusho ukuthi phela ngangibulali nami ugift okenza ukuthi ngikhulume kahle azikhulunywa lezi zinto yabona kodwa ziyakhulunywa kahle sisonke manje ku social media akufani into masikhuluma kanje la kumabona kude sesenzela nje ukunifundisa nokuthi ube ne clear picture ukuthi amagods asebenza kanjani kunabafowethu lana ababuye eNigeria nabo bavumelekile ukukhomenta yabona as much as ke sakhuluma ukuthi kukhona iport of money yabona sike sakhuluma ukuthi kukhona iport of money yes iport of money liyayenza iport of money mawuqala iport of money kusho ukuthi wena ubusinessman unamabhizinisi kunento ehambayo enkulu oyenzayo futhi awufuni kube nento ozohlala naye endlini okay yabona kukuwe ukuthi uqala ngenkomo uqala ngemvu uqala ngembuzi uyabona okay kodwa ama pot of money wonke aqala ngani ngesilwane imbuzi noma yimvu kuze leyo nto yakhe ikwazi ukuphakama bese yasebenza ubani umuntu umnikazi walawo ma blessings lawo uIgwe okay so uyabona ke imisebenzi yamagods sengiyacabanga ukuthi abantu mhlambe sesithintile izinto eziningi ezenzwa amagods ukuthi uGod bani wenza ukuthi nokuthi iadvantage ukuthi awubuyile ekhaya uphethe umuthi uyabona abantu kukhona abantu abasaba umuthi mabasaba umuthi kusho ukuthi kumele ubhizi ukugijima kunamalanga okumele uze lapha kubo labantu laba uzophahla kubo uyenze la mofare kodwa kukhona nabantu phela abangajikanga phela abasathanda umuthi angisho nomuthi ke kunendlela oyenza ngawo kodwa babe benzani balekelelana no Igwe balekelelana no Newine banekelelana no Elife nokunye kunjalo mfethu sure mfethu awusinike inamba yakho sishiye lapha abafuna ukuthatha ama risk bayithathele bona bangangifaki mina phakathi nama socials wakho uthi utholakala kuphi
inamba yami ithi 068 403 1695. Nya WhatsApp ke kule number le futhi ngiyafoneleka. And futhi ushadile ngithi. Hayi ngishadile. Unonkosikazi. Unonkosikazi. Kungekho umuntu ozothi hey mina ngiyibonele indoda la ngiyibonele insizwa. Ushadile unonkosikazi mfowethu. Akekho uzofuna ukusizwa ngocansi and awusizani ngocansi mfowethu. Asebenza futhi ayikho into ozoyithola ekhaya ethi idinga ukuthi mina ngikufake ngocansi. Lokho ukuganga ngabantu. Okay? Hayi ukuganga ngabantu. Ayikho nje into ethi akekho uzovela la ku social media kwamfaka lo wathela. Lutho. Ngisho nenhlamba mina ngibize emntwini. Umuntu nje noma ngakudina akuphathe kabi kodwa phela ukuzotha nokuhlonipha umuntu yinto bese ukhuluma uthi la uyenze kahle asenze kanje. Mfowethu nali camera lapha ya encourage abantu bakho sesiyivala i-episode. Mina ngizo-encourage wonke umuntu okhona eSouth Africa ukuthi ngicela uphakamele impilo yakho. Impilo ayikho lula. Futhi mawuwomile akekho umuntu ozokuphuzisa amanzi. Uwomele uziphuzisa amanzi ngokwakho uzisukumele uyenze into zakho. Futhi uyeke ukuyenza into ngoba uncike kubani. Ungancike emntwini. Wena zenzela izinto ngokwakho ukuze uzokwazi ukukhuthalela whatever lesinqumo sithathayo. Khona lento ehlezi yabakhona beyiningi last year ukuthi umuntu nomuntu uyophila ngeenqumo zakhe. Inqumo zakho azibe zinhle futhi mawula ungazi khona ulahleka khona. Siyacela thinta noma ubani nami ungangibuza ukubuza kusicala bese ngizokupha nami ukukhanyisela endleleni yakho uhambe uyofuna lento oyifunayo lokho ukuthola okubalekile ukuthi asishintshe isimo sakho ophila ngaphansi kwaso ukuze nawe uzokwazi ukuhlala ujabulile. Injabulo yiyebalekile nekhaya elifudumele nomshado ube strong. Ungathi wena ngoba usebenzisa umuthi ufuna ukubhosa umunye umuntu ekhaya nje akujabuleni. Umuntu sihloniphane sithandane umuntu omthandayo ngeke uvume ukuthi ezobuhlungu uyabona. So ngiya-encourage ngiyanicela ukuthi ngathi sonke isikhathi futhi ungadiscriminate umuntu ongabelieveli entweni oyenzayo. Okulula vala umlomo wakho uzithulele umuntu akayenza into yakhe ngoba lento yokukhuluma ukuthi mina ngifuna ukuyenza ukuthi yiyo phela umona usuka ngendlela eziningi komunye umuntu igcina into yakhe ingasayenzakala. Ngapha uqinanga ngapha awunasisekelo ngapha yabona yiloko kuyalena le. Ngisho nabantwana basesikolweni abafundayo kubalekile ukuthi nifunde ningabantwana futhi ningakhohlwa. So ngakho ke mawumuntu uhlezi uvulile amehlo ugade incwadi zakho gada yonke into. Uyabona ukuthi manje emhlabeni esiphila kuwo mubi umona mkhulu yabona. Ngakho ke nami ngiyacela ukuthi abantwana bethu bahlale basafe incwadi zabo bazigade ngoba akekho umuntu onenhliziyo enhle njengawe abanye abafani nawe. So ngiyacela nani bomama nasemisebenzini nigade nje nibe kahle ukuze umuntu asebenze ngoba kubhlungu nokulahlekelwa umsebenzi umzali abantwana bakho uzobawondla ngani. So ngicela ukuthi nivule amehlo nami ngiyabonga ukuthola ichance namhlanje futhi nokuthi sikwazi ukuchaza kabanzi ngamaGod la ungayoshoda khona uzobuza umbuzo mhlambe ngelinye ilanga mhlambe next year ngizophinde ngibuye ngoba ku social media vele kanje angisekho mningi yabona. Kodwa nginalo ipage la ku TikTok but ipage lelo thingalisho into ebalekile mawunenkinga phone. Bafowethu sivala kanjalo i-episode yanamhlanje. If you want to give to be your program director or your motivational speaker, please make sure you text me on WhatsApp number 0630680959. Also, if you want to be one of our guests, make sure ukuthi you contact me and become one of our guests. Bafowethu asikanganeni futhi ku-episode elandelayo. Amen. Ungazibulali saphelele sonke. Mfowethu, dadwethu, amehla akhe agcwele inyembezi. Ameva ohlangabezene nawo empilweni ahlabile wafinyelela enhlizweni. Miningi imibuzo onayo engqondweni. Bona usaphilelani emhlabeni. Imihla namalanga kuvela okubi esigebeni. Labo bathembile baphelele emathuneni. Inkinga onazo siphunyukile esifubeni. Akekho ongazi ezweni. Uthulele bezidla ngaze ematafuleni. Ubukholwa kodwa kusathandazeki. Isono senkonzweni usile kodwa kusakhonzeki. Ngisho isimo sakho asabhekeki. Ithemba ubunalo lihlakazekile. Imicabango yakho iphazamisekile. Amaphupho akho adukile. Usuphila impilo ongayithandile. Imisamo yonke uyivakashelile. Imali igcina iphelile kodwa kukho
Family niyamenywa ku prophetic night of healing and deliverance lapho silethela khona uProphetess Phumzile. Sibuye futhi sibe nayo main guest speaker yethu uProphetess Uzandile Mazwi. Sibe nabadumisi uNamdluli zobe khona phakathi kwethu. Sibe naye futhi uMali Bongwe zobe khona phakathi kwethu. Uhlengiwe Masando nayo ukhona phakathi kwethu. uPastor Portia Masango uzobe khona phakathi kwethu. MC wethu uMasibulele. Bafowethu asihlanganeni khona lapha eChrist Ministry Church Foslorasi Gay 1 zika May kuyobe kushuba kumanze phansi futhi ngo8 ebusuku Friday inkonzo iyaqala. Asihlanganeni khona.